Ngiyanibingelela nanke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi izigameko zempilo. Ngiyanamukela kuyona kakhulu. So, namhlanje ngivakashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, kwenzakalani. Uzoke asilandise nje la isitori siqala khona size sifike la agileka khona. Asimuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona sinjani? Uyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngishaphi nami. Wawuhlala kuphi usakhula? Ngangihlala eMlazi. Manje uhlala kuphi? Manje ngimuvele eThekwini. Okay. Ngikwazi ukudalela ukuthi ngikephi nendawo. Beyinjani impilo yakho usakhula? Ngingasho nje ukuthi sisi wami mina bengumuntu othanda izinto. Okay. Bengumuntu nje othanda izinto, oyithandela ubumnandi, ugroova, yonke leyo nto. Ngihlupa-ke futhi nje nasekhaya ngaziwa. Okay. Kodwa-ke phela-ke ngenxa yokuthi-ke ngathi mase ngiveyile u-matric ngabona ukuthi eyi impilo inzima. Then ngamuva khona-ke. Oh. Sengiyohlala eNkandla no-anti wami because uyazi nami kade uphithiza vele life yakade iphithiza usufuna ukuyiqoqa ufuna ukuqala kabusha so-ke ngamuvela eMlazi. Okay. Yes, ila khona-ke isigameko sami saqala khona-ke because kwase kunamaphupho nje ngilwe ngiwaphupha ngiphupha amanzi yabo. Lento yayenzeka kakhulukazi mangisemgruvweni yabo but nginganaki ngizizwe ukuthi no khona into engahambi kahle back before ngize ngimuve ngala noma ngisekhaya lokhu ingilandela but ngingayinakile. Then once I've moved eNkandla eQhudeni singohlala no-anti wami-ke khona. Okay. Ilana-ke kwaqala khona izinto because ngase ngiqala uku-sleep walker. Bonakala nje ngempela ukuthi hayi lento iyangilandela. So-ke kwaba ukuthi-ke uthi u-anti asamsobona umuntu. Okay. Sizothola khona usizo. U-anti yena wayekubona mangabe u-sleepwalker? Yes, wayengibona. Because ngangivuswa uyena kahle kahle. Oh. Ngangivuswa uyena. Ifila kanjani le nto lo usuku usebuthongweni? Yabo ngathini kusuke kungathi ulele. Kodwa uyahamba. Yes, because yabo mina ngangithi mangiphupha ngiphuphe sengathi ngihamba ehlathini. Oh. And izinyawo zizwa. Awuba ngathi uyahamba ngempela. Usasephushwe nje noma ususukumile noma usuhamba usuku usasephushwe nje so usaqhubeka usahamba. So ayebanjani amahloni kuwena mase uphaphanyisa uthola ukuthi usuwokhile waphumela phandle noma wenza njani? Yabona nje sisi wami ngangiba namahloni kakhulu ngoba manje indaba yokulela emzini yabantu ngangasayifuni yonke leyo nto ukuvakasha makunemicimbi ngibe namahloni ukuthi ngizothi ngiyaya kanti kuzokwenzeka kanje yabo. Leyo nto nje yayingikhinyabeza endaweni eziningi nanoku boyfriend phela ukuthi ngizotshola kanjani ngempela isimo sekahamba wena ulele. Yes, kwaba yilokho nje. Yo, so kwenzakalani ke? Kwaba ukuthi-ke sisi wami into eyenzakalayo u-anti wami angithathe. Bengavumelananga nobaba because phela usengihlala naye lo muntu. Okay. Obvious she must do something yabo. So ayisihambeni-ke siye kumuntu ugobela nje wababa. Yabo so-ke hayi nangempela afike kubaba uMsomi achaza ukuthi hayi nginesithulo esiphezulu kuzomela ngihanje ngiyogezwa kuqala mase-ke ngoba into yami iyaphuthuma. Okay. Yabo because nami I won't lie I was feeling ukuthi ngempela uqinisile lo baba ngempela lento ikhona. Kwaze kwafika-ke kuleso simo-ke sokuthi hayi-ke sekumele manje ngimuve yabo. Kwayikona la uma red flags nje angwanakanga into eziningi angiyinakanga nami ukuthi ngibhekisise kahle nokuthi abantu abadala bathini. Kwaba ukuthi-ke I had to move-ke manje-ke ngiyohlala khona lapha yana namanye amathwasa ngiqala igobongo yabo. Ngiqala izinto mangiqeda egobongeni mase ngingena-ke enkambini zokuthwasa. Oh. Yes. Ayibo ngingene-ke lapha yana yabona nje sisi wami akuphelanga ngisho isonto. Kuphelanga ngisho isonto into eyangihlakalela. Kwathi kuwumgidi mina ngifikile a week ngifikile nje. La ugobela wethu baba uMsomi kwakunomcimbi okuphothula komunye wethu kuza ukuthi bebephuthula bephuma. So-ke njengoba ephuma-ke kunomgidi isigidi ubusuku bonke yabo kusazolungisa amalungiselelo ukuthi ngempela kusezophuma. Hayi lento le sithi mase sidakiwe-ke sonke manje uyazi nawe kubuye kuphuzwe nyana yabo. Okay. So mase sidakiwe hayibo ngiyambona lo baba uloku ngithinta. Lo baba akahlali nankosikazi kodwa kuthiwa unamakhosikazi. Kodwa ayikho ehlala la esigodlweni. Ayikho ehlala la kwakhe. Uyena namathwasa. Ugoduka nini ayiko mama? Uyaba naso isikhathi Okay. ahamba ngaso.
Mhlampe nje once a month uthola ukuthi uzohamba leyo weekend iyodwa aphinde abuye. Cabanga enyangeni once ngenyanga uhamba kanye. So kusho ukuthi nje namakhosikazi akho wabona ngani ngoba kwakuthiwa u4. Hhayi ke kanti kuzothi-ke ngawo-ke lolu suku leli kugidwa sonke-ke sesiphuzile yabo nje sesilele lapha. Afike khona lapha esigodlweni, afike angibize. Maye ngibiza ngibizela ekamereni. Qala ubaba ngiphathaphatha ngixake ukuthi hayibo kwenzakalani and yabo nje ngaleso sikhathi umzimba wami uvele ubande wonke. Ubande ngizizwa ukuthi hayibo ngisefrizini kongampela. And uma ngabe eqeda nje umzimba wami wonke usalubanda. Angazi ukuthi yini le ngoba Manje immediately ekuqala ekuphathaphatha awuhlanyi ngani awuhayizi ngani awenzi ngani idrama la ukuthi uphume noma bakusiza abanye ozakwini nabo enithwasa nabo. Yabona sisi wami ngingasho ukuthi mhlampe lento yayihlangene nezinto za spiritual mhlampe khona into ayifakayo before eze kumina. Oh okay. Cause once nje noma ungibamba ngesandla sami sangibiza ethi asiyeni ngale kamereni yangicela wangibamba obvious noma wanomuntu unesithunzi ngiyamsaba and njengoba silana nje ephehlweni lo muntu kumele simkhothamele cause uyena uzosifundisa zonke izinto uyena owazi idlozi kahle kahle. Okay. So wathi mayiqala angibangisahayiza kakhulu cause vele already ngishake yabo umzimba wami nje wawe enye into. Then kwawukuthi ke mayiqala le ilana ke lo muthi loqala osongena egazini umzimba wami ubande straight up until azaqede uthola ukuthi ngizothi mase ngihamba ngiphindela kwabanye still umzimba wami uyabanda. Hayibo Ngizizwa ukuthi kukhona okungilahlekele ngaphakathi and from there amaphupho aqala astop lapho angikwazi ukukhuluma nabantu la. uvinjwe yini ukuthi ukhulume? It's because phela if mangabe ukhuluma angithi khona abanye abahambayo beyompimpa besho ukuthi sibani bani utheni laba la ephehlweni sihleli nabantu. Khona into akuthembisa yona mhlawumbe ukuthi uzokubulala makhulumile. Wathi kumina okwenzeke ephehlweni ugcina ephehlweni. Washo lokho nje. Wathi ezinye izinto udinge ukuthi uphume nazo. Into eyenzeke ephehlweni igcina ephehlweni ayiphumeli ngaphandle. And meke waqala nje watshela nombala. Mina ngizokuveza ukuthi wena unadlozi. Wangenza ngamncane nami ngabona ukuthi wena uNkulunkulu wami nje wasemhlabeni kahle kahle. I do understand ukuthi ugobela vele kufanele ahlonishwe kodwa hayi ukuthi ungathi uyamhlonipha ngokuthi uthule ezenzele emzimbeni wakho. Why umenza uNkulunkulu? Indlela ayiyona eyisiswa mangazi ngichaza ngithini. Nemithi iyona into engiyibukayo ukuthi ngoba wayenesithunzi and siyazazi izinto azenzayo lo muntu so powerful ngalendlela. So uyazi ukuthi if you mess up naye kukhona okuzokulandela. And sila ngaphakathi siyakhuzana yabo. Because nasi la ngaphakathi kukhona ababesaba ukusho yabo. Uthola ukuthi ngibuya lapha ngoba ngabona omunye usisi ukuthi uyangibuka. Ngiyabona ukuthi khona kwaziyo lo. Kodwa manje unqena ukukhuluma yabo. Shuthi sona sizathu lese senza ukuthi avakashele imndeni yakhe njengoba uchaza ukuthi unamakhosikazi once a month. Yes. Ngoba ubusy la ephehlweni. Ubusy shuthi thina nje siyamanelisa ngoba uyayikhethela. Uze uphumule mangabe usuzophuma. Nakhona abaphumayo angazi benza kanjani because kwayena lo wayesezophuma nje wayesena 3 years ehlala lapha. 3 years wonke. Manje uke waphuthuma eclinic ke noma kuthiwa uthulika ukhuluma uke waphuthuma eclinic ukuyobheka ukuthi mhlambe ayi ukumonakala awushilo mhlambe nje izifo nani. Siswami ngalesa sikhathi angengiqamba amanga ngangiweak ngalendlela cause ngahlala nje sonto lonke ngingenze lutho njengoba ngisho ukuthi lento le yalimaza even ispirit sami namaphupha engasekho. So nje ukuthi ngiphuthume ngeclinic akubanga ngisaba khona. Kwase kuukuthi nje ke from la sengizama indlela yokuphuma. Sengizama indlela ukuthi nje ngiphume la kuze ngizokwazi ukuya ngaleyo clinic. Cause once wangena sonke siyazi ukuthi once wangena nje uphuma ngenkomo. Uphuma ngoba nje usukhishwa awukwazi ukuthi uvele uyihambele. Kuthiwa amabhada akulandela. Sona mina ngisaba into kanjalo. Ngahlala nje khona la nayo into yami le ngathula. Yabo kwazi ukuba ngithola amandla ukuthi ke manje mangifonela ubaba
ngimtshela le ndaba. Waqala wangibuza ukuthi ngifike kanjani la ngoba yena akwazi konke lo muntu. Ngacela ukuthi ngicela nizongithatha la ngoba mina angikwazi. Sisi wami ngangihlezi ngihlela. Ngithi hayi ngizophuma ebusuku avele afike ngoba indlela powerful ngayo ngathi nje kukhona lento emtshelayo ukuthi usibani bani ufuna ukuhamba. Kwaze kwasiza bona ubaba wami nobhuti wami bafika nje sebezongithatha ngendluzula. Bafika nje kuseni. Bafika nje sebesifika nemoto ngathatha ulayisha impahla zami kwahanjwa. Ngabe mhlambe ugobela lo alikho ilunga lomndeni alishiye esibelethweni sakho? Hayi, nhlanhla leyo nje lutho sesiwami. Akwenzekanga Lutho. Yo, so wabuya wakwazi ukuthi ukhulumisane nabantu abadala-ke sebekulandile-ke ngendluzula wachaza ukuthi hayibo ngaye ngehlele isimo esiso phezu kwento enje. Sesiwami angikwazanga cause manje i-connection yami nabantu basekhaya isiphelile. Okay. Ngize ngakwazi ukuthi ngiphinde ngi-reconnect manje. But akusafani nakuqala. Yabo. Kuqala kwaku-powerful cause ngithe mase ngiya kumuntu manje ngathola ukuthi no lo baba lo khona amandla wathatha ayengakumina. So ingakho amaphupho ama. Yes. Wayikhona lokhu ukuthi nje ngifile umzimba ubanda mangabe nje immediately masiqeda. Isona zathi because wayethatha a piece of me ngaphakathi ihamba nawe lithameza yonke lento le. Ngabe mhlawumbe useke walithola usizo ukuthi ubuyelwe amandla akho mekuthi wayethatha amandla akho noma lokhu akuthatha kwena? Yes sikhona ongisizayo. Khona umama ongisizayo kuzona zonke lezi zinto mhlambe impophoma siyakhuleka sizame khona ukuthi nje amandla abuye nako konke lokhu kwasekuqaleni ayisekuthathile sizama ukubuyisa but ijeni ayikho lula kakhulu ayi kunzima. Ngabe namanje usabhizi ngalokho? Yes. Yo ngisama nje. So mangase kwenzeke kuthiwa ugobela lo uyayibona le video mhlambe ungafisa ukuthini kuyena nokho sizokwazi ukufihla ebusweni. Yes ngiyavuma but ngiyazi ukuthi ngenzeki ukuthi uyayazi voice yakho. So mase kuthiwa kuyenzeka kuyafinyelela kuyi le video le ungafisa ukudlulisa mapha amazwi kuyena? Sisiwami. Yabo nje into engayisho ukuthi lento ayenzayo ngicela ukuthi ayiyeke ngoba imosha abantu abaningi besifazane and ibulala imindeni eminingi. Lamandla sike wathatha kusuke ngawona wakhe. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga acabanga ukuthi ayiyeke lento ayenzayo ngoba ayilungile okwangempela ayilungile. So awucabanga ukuvula icala manje ngoba phela usukhululekile awusekho ngaphansi kwakhe? Ngiye ngikucabange lokho sisi kodwa into engicabangayo ukuthi kuzomela ngiqale ngihile mina ngaphakathi. Okay. Yabo ukuze ngikwazi ukuyidigesta yonke lento kwayikona nje ukuthi ngize la kube isinqumo esikhulu kakhulu nje mina. Yabo so nje vele ngifuna lento lokuthi nabanye basizakale kuyona yonke lento. Yo mhlambe useke wathola ithuba lokuthi uhlale phansi ne-psychologist i-counselisha? No sesingabe nginamanga. Uyalifisa lo thuba? Yes ngiyalifisa. So ungeke uzumind ukuthi sikubhukhela? Ayikho imali ozoyikhokha? Ngajabula kakhulu sisi. Ungafisa ukuthini kulabo abantu laba abasanda kubona ukuthi mhlambe khona ubizo abanalo basazoya kuthwasa babe ngaphansi kogobela thizeni mekuwukuthi kanti kukhona ubungozi obunje kogobela ungafisa ukuthini bona? Mina engingakusho ukuthi umuntu akabe nesiqiniseko akaphahle umuntu abuze abantu abadala ukuthi kumele ayiphi athole isiqiniseko sokuthi ngempela bamthume kulowo muntu angagijima futhi ungathi mase kufika amaphupho nje umuntu useyagijima useyobona useyohlola aqale bezwe kahle ukuthi bafunani kahle kubona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele. I hope ukukhuluma kwakho kuzobohlisa mhlawumbe ulaka ongabe kungenzeka ukuthi unale enhlizweni ngesimo esakwehlela. So nje ngikufisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga kakhulu sisi. Ngibukela lapha ekhaya kwaze kwanzima wema ogobela hayi bonke asisho ukuthi bonke benza kanje kodwa siyacela bakithi niyekeni lento because akuyona into abantu abayijabulelayo, akuyona into esichazayo ukuhlukumeza umuntu ethi ezofuna usizo wena ubona ithuba ongase udlale ngalo. So ngiyanicela ukuthi mekuwukuthi nisayenza leyo nto niyiyekeni, asiyithandi ey'nganeni ey'suke zizofuna usizo kunina. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.
Der Black Life TV.